Ekhaya kwaHadebe, umuzi ofudumele onothando. Kuhlala mina kanye noma wami. Mase kuthi ubhuti wethu omdala uyahlala nje la ekhaya kodwa isikhathi esiningi usichitha kubaba wakhe. La ekhaya-ke kunemfudumalo, kufudumele, kumnandi, siyazwana mina noma. Ngicela ukukutshela ukuthi ngesikhathi sokhisimusi bekuyisikhathi esimnandi kakhulu empilweni yethu ngoba iminyaka yonke besiyichitha lekhaya sigubha ukhisimusi, siwumndeni owuthandayo ukhisimusi. Uma ephika ibiliboco kube mnandi ekhaya. Ayike bakwethu ngomunye unyaka-ke sekusondela ukhisimusi. Uma wadlula emhlabeni sekusele iy'nsuku ey'ncane ukuthi kufike ukhisimusi. Inhliziyo yami nekabhuti ibinkenketha phakathi, ixebukile, ilimele ngoba uma wethu besimthanda kakhulu. Ubeka i-centerpiece nje yaleli khaya, kuyena oletha injabulo kanye nemfudumalo yethu. Cabanga-ke lo khisimusi-ke besowuspenda singenaso isidlo sikakhisimusi ngoba uma bekuyena ohleze ephekela ukhisimusi. Hhayi-ke uma esadlulile kanjalo emhlabeni, emva komngcwabo kwavelane kwafika intombi kabhuti yazospenda nathi isikhathi sawo ukhisimusi. Ngicela ukukutshela ukuthi ibiyipheka nkosi yami i-rosto chicken, kwafudumala nje endlini, sayizwela imfudumalo, sangabe sisasizwa lesiya sikhala lesiyana sokuthi uma akekho. Bekumnandi ukuba khona kwentombi kabhuti ekhaya, uNomalanga. Yazi bengengilunguze ewindini ngibabuke benobhuti ngaphandle bejabulile, ngisho ukuthi le ntombazane yaze yazivala isikhala sobuhlungu ebekade sikhona enhlizweni yethu. Bekungconywana sekukhona umuntu wesifazane okwazi ukusinakekela, onesandla nje esifudumele, okwazi ukusenzela yonke into. Gwiqiqi ubhuti ebuye emsebenzini. Hawu, uyangena endlini, uyafika uyahlala phansi ulinde ukuphakelwa njengenjwayelo. Nangu uNomalanga uqhamuka nesuitcase lakhe. Ufika uyasitshela ukuthi hayi-ke mndeni wami omuhle, sekuzomele ngihambe ngoba phela iy'ngane zami laphayana uma uyena oyigadile. Naye uma unezinto ekumele azenze, kumele ngibuyele ekhaya ngiyogada iy'ngane zami. Hawu, zibe buhlungu ley'ndaba kuthina. Ngibona ubhuti enwaye ikhanda. Mase ubhuti uyabuza ukuthi mangase iy'ngane zakho siy'thathe okwesikhashana zibe khona la. Okwesikhashana nje kuyothi noma kuthiwa hlampe khona le kudinga khona ukuthi ziye khona, hlampe ziyofuna iy'kole kanje, mina ngiyoqasha umalume ayihambise, anginayo inkinga nalokho. Kunganjani lokho? Eyi nami ngivume ngibona ukuthi yizwi lelishiwo ubhuti. Hhayi-ke uNomalanga-ke avume asho ukuthi hhayi-ke uzoyilanda iy'ngane zakhe zize khona la ngoba impela bekumele agoduke ngoba uma uney'nto abhizi ngazo futhi naye ufuna ukuyofunela iy'ngane isikole. Ngelinye ilanga-ke uNomalanga esebuyile ney'ngane zakhe lana, ubhuti usemsebenzini uyasebenza. Ngicela ukunitshela-ke ngize ekhishini ngizwa kunuka kamnandi, sekudliwe nje impela sekuphakiwe. Ngizombuza uNomalanga ngithi, hawu koti, kwanuka kamnandi, ngiyayibona ney'ngane zakho sey'dlile impela sey'khotha imino, nawe kade udla la ekhishini. Mina koti kanti ungikhohliwe namhlanje. Avelana uNomalanga aphendule athi, konjena ngikhiphele iy'nkomo ey'ngaki laphayana ekhaya menizongilobola? Eish, cace-ke manje ukuthi shukuthi ayimphathi kahle lento ukuthi uNomalanga ngimbiza ngokoti. Ngisho ukuthi hayi ngiyaxolisa ukubiza ngokoti, singazange silobole, ubhuti kuyomela ayilungise lento. Kodwa into ethi ngiqeda ukisho kodwa-ke Nomalanga ukuthi hawu nadla mina nangangiphakela kwenze njani ngoba nihlezi ningibala mangabe kudliwa. Athi uNomalanga, uyabona mina bhuti wamathandana wami, mina nginey'ngane ey'mbili la ezaphuma la esiswini sami. Angiyazi-ke le ngane eyisimukuzana ngekhanda ewuwena endala kangaka. Kanti wena awunazandla yini? Awungitshele, awunazandla yini ukuthi usukume uzenzele ukudla wesibusiso? Ebuza mina ukoti.
We kanti anazi lutho-ke nina bekusakuncane engisakubonile. Nangukukotina-ke usethethisa kwayi mina sesixabanele ubala nje la endlini uyangithethisa ukudleleni ukuthi phela lokhu kwathenga ngemali yendoda yami. Why wena ungasukumi uyindoda endala uhambe uyofuna amatoho lokhu ugqolozele lekhompyutha yakho ugqolozele lekhompyutha yakho ufunda online wakwayizwaphi lonto le indoda endala kangaka hamba uyosebenza uyambona umfowenu uyacothozisa uyi-security ubuya athengise nezinto sikwazi ukudla le ndlini wena nje ubhizi uqolozele nekhompyutha ngiyafunda umfana kama awubona ukuthi lo mama wakho asekho la emhlabeni ubhizi uncintela ukudla okuthengwe indoda yami ukudla kwengane usho nje lo muntu le ingane lezi akusize zale ndoda ukuze zibe la endlini nale ingane lezi zacelelwa ukuthi zibe le ndlini ngendaba zokuthi akwazi ukuba seduzane kwethu kodwa ke angijaji ithine samcela ukuthi akalanda ingane eze nazo la kodwa indlela sekhuluma ngazo usekhulume ngathi ingane zikabafo lezi bekuthi ubhuti noma esemsebenzini esebenza umntaka baba umntaka ma ngimbone ukontiye semdonsa ngomxhiliba emfonela wemuntu wami mina ngikhathele into yalo bhuti wakho uyangihlukumeza wena emini mangabuye emsebenzini ngikhathele umuntu wami kuyomela uthole isolution uwena wathi angize la ngizonihlalisa ngikhathele mina lento ngikhathela ngeke ngize ngiyimele mina lento angeke ngiyimele ubhuti njalo bekahleze eba nomoya wokuthula athi ngizoyikhuluma lento nobhuti phela kumelanga ngimlwise akumelanga ngimthathe ngenye indlela kodwa ngizoyikhuluma njalo uNomalanga bekacomplaina ngami efonini ubhuti mayasemsebenzini efakela nje ubhuti wami stress ngicela ukunitshela ke ukuthi ngelinye ilanga ke ngagcine impela angisho the time kufika uNomalanga ngahamba ngayohlala egarage ngoba indlu yasekhaya bekwamakamera amabili okulala ubhuti omdala bekalala ekamereni lika mama mase kuthi mina ekamereni lami ngadedela izingane zakhe phela uNomalanga ngoba ngangitshela ukuthi isimo esitemporary uzohamba nanguke ngasahambi ngicela ukunitshela ukuthi ekamereni ngagcina ngilala egarage ngoba ngidedela izingane ekamereni lami ngokuhamba kwesikhathi ubhuti wathi angiphekele khona lapha egarage ukuze kusolve lesimo lesi esenzekalayo lekhaya kube nokuthula kube nepeace ngapheka ke bafethe egarage izwa ubuhlungu bokuthi ekhaya kini usuphekele egarage awusephekele ekitchen lika ma wakho ngeindaba zentombi kabhuti wakho ubhuti uqale nje waba nethumba esiphongweni lethumba lakhula walisa kodokotela ithumba alipholi liyakhanywa liphinde liqale phansi uNomalanga watshela ubhuti wami ukuthi akahambe aye ebantwini ababonayo ngoba odokotela sebehlulekile ubhuti wami bekaphethwe stress ngoba thina sikhulele ekhaya elikholwayo azange nje sahamba abantu ababonwayo asibazi nokuthi abantu ababonwayo obani batholakala kuphi kodwa uNomalanga besemnikezile uheheba le list waze wamnikeza ne-top 3 ekumele baqale ngayo ngicela ukukutshela ukuthi ubhuti waphathwa inkwantalala ephathwa istress mangabe ebuya ebantwini ababonayo ngoba waqala umuntu oqala wathi kumele ukhiphe isithi egcekeni ekubhuti wakho uyena lokuloyayo lelithumbu leli lophola the day waxosha ubhuti wakho amasangweni nasemagcekeni akini kanti nomuntu obonayo wesibili nowesithathu basho into efanayo bonke labantu abathathu ubhuti uyiswa uNomalanga kubona ngoba ubhuti akabazi mina kunjalo ke ngithuswa ubhuti wami engena egarage ubhuti ungena udiniwe uganunwabo uzongixosha ungitshela ukuthi angiphume ngiphele emagcekeni omuzi kama uyangibuza ukuthi ukuthathelaphi ukuloya umfowenu ufuna ngifu uyangibona sengizace kanjani emzimbeni lethumbe lingihlasele ngiphethwe ikhanda elingapheli sengizoze ngilahleke lo emsebenzini ngendaba zokuthi angisakwazi ukuperforma kahle ngihlezi ngqenqethelwa yile lithumbu leli ngiphathiswa ikhanda ngizocela ukuthi uphume moyo omubi ungiphumele ngamasango ngiyaxoxa manje emzini kababa emzini kamama I mean inhliziyo yami ibhlungu ngoba ngathi ngiyazama ukuphendula kubhuti ngimtshela ukuthi ayikho leyo nto leyo uNomalanga ukusanganisa ikhanda uyiplanile yonke lento leyo ubhuti kwasho ukuthi nje akangizwa inhliziyo yami ibhlungu ngoba ngathi ngiyaziba ungaphumi kodwa besimane silwa mihla namalanga ipeace ingekho ungasafundeki ngisho nokufundeka ngoba ubhuti ubekangasaya emsebenzini ngendaba zokugula ehleze kwi sick leave asalela ukulwisana nami ukuxoshana nami endlini
Ngagcine ngiphumile-ke ngahamba ngaya komunye umqasho lapho ubhuti akafunanga ngiphume ngisho notwa endlini. Ngathola umqasho empty nje ongenalutho. Ngathi ngisemqashweni inhliziyo yami ibuhlungu, umoya wami wonakele, uphukile, ngibuza ubuhlungu. Ngamtshela ngifuna ukubuyela manje endlini ngiyolwa, ngisho ukuthi hayi umuzi wasendlini lo, umuzi wasekhaya. Ngicela ukunitshela ukuthi kulezo zinsuku ubhuti wavelane wadlula emhlabeni. Ngithema kabe ngithi ngiye ekhaya ngafica sekunesigora sesigantsonto sangiqukula sangilahla laphaya. Ngicela ukukutshela ukuthi indaba zokuthi ubhuti uyangcwatshwa wacriminator nje 2 days after eshonile akubanga namngcwaba akubanga nalutho. Hayibo ngayibona ukuthi lento le inkulu le ndaba le ntombazane iplanile. Bekumele ukuthi ngibuyele emuva ke ngiyolwela umuzi kamama. Ngafika namaphoyisa ke ngilwela ukuthi ngizothatha ama-document kamama laphayana endlini because kwisilingi yasekamereni lamama bekade kuyinesefo esiyimfihlo esihlala khona esihlala ama-documents kamama. Ngisho nobhuti angimtshelanga ngalesifo esilaphaya kusilingi because sasiyimfihlo kamama. Umama wengitshenile wangidonsa wangidonsa ngendlebe wathi ngingalinge ngitshele umuntu, bekumina kuphela wazi ipassword yokuzivula. Ngicela ukunitshela ukuthi ngafika ke ngakhipha ama-documents sengifika namaphoyisa ama-documents kamama. Mangabe ngithi inhla ngifunda lama-document, kulama-documents kunewili phakathi. Le wili iyachaza kahle kamhlophe ukuthi ubhuti wami omdala akasiye umntwana kamama. Ubhuti omdala uyingane kasisi kamama omncane. Usisi kamama omncane wayihilela wayibulala nje ey'nsukwini ezimbalwa etholile ingane. So lengane le mina engithi ubhuti wami ingane yamamncane waseyabhala ke kwiwili. Uma washo ukuthi lo muzi lo nako konke onoyena kubhilonga kuyena uma. Waphinde futhi washo ukuthi njengoba ubhuti enokuvakashela ubaba wakhe nje enokuhlala kubaba wakhe, ubaba wakhe wangempela loyana. Ngathi nje ngiqeda ukuthola lo will, ngathi operation xosha itrash emzini kamama. Ngamxosha uNomalanga, lapho uNomalanga wengeve ikhalela athi ungenani ngicela ukuhamba ngiyohlala egarage, leli garage lo ohlala kulona ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya. Umama usehambile usehlala nesoka lakhe ngoba sasiqashile, ayisekho indawo engahlala kuyona, ngeke ngihambe ngiyohlala esokeni lamama nezingane ezimbili, angisebenzi, anginayo imali. Hey uNomalanga wakhuluma wayikhalela lapho ubhizi uqhofoza imali ephume ekufeni kamfethu. Ubekaqhofoza lo mali edla lo mali, wayikhalela uNomalanga ukuthi angiyakwazi ukuhamba, le mali ayitholile emsebenzini ayikho ningi esho imali kade eyidla nesoka lakhe lesigantsonto nje esamuva in 2 days ubhuti eshonile. Cela ukukutshela ukuthi ngasala kanjalo ke emzini kamama. Sengiklinile ngashanela ngaklina ngakhipha isichitho sikaNomasonto, ngakhipha nje izinsalela zikaNomasonto, ngaklina indlu kwashaya umoya. Lapho ingqondo yami yavuleka kabusha ukuthi sengimele nami ngiqale ngakhe ifa engolishiyele zami izingane ngeindaba zokuthi umama wangishiyela ifa elikhulu, ifa elimnandi engiyofa ngihlala kulona, ifa ekuyilona elingunaphakade, umuzi umama wangishiyela ikhaya. Kodwa ingqondo iyavuleka kabusha ukuthi umuntu wesifazane ubomsaba. Seyizadlula lozo zinsuku uthola ukuthi abantu besifazane yes baba bayakhala, abantu besifazane amadoda sebagile kakhulu la ngaphandle, nabo sebekwimishini yokuthi nabo bafuna ukuyixhaphulela, bafuna ukuyitholela ongokwabo. Abantu besifazane abasafani nakudala, ubaqaphele. Buzz SA to all social media platforms. Ngizoyibeka lapho indaba yethu okwanamhlanje iyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Siyanthanda kakhulu.